Angithathe leli thuba bazalwane ngibingelele abazalwane bonke. Ah my God. Awu naze nabaningi namhlanje bazalwane ngiyayithanda i-attendance yenu. Alibabwe igama lenkosi. Engathi ningahlale nenza kanje nake bazalwane bekhona njalo. Haleluya siyayithanda leyo nto. Cha angifuni ukuchitha isikhathi senu bazalwane sibingelele abafikayo Nkosi yami, the visitors of the Lord. Lapha ke Nkosi yami kusesontweni Bible Church International Ministries. Phakathi kwethu bazalwane sihanjelwe indoda kaNkulunkulu. NgakaThixo sibonga baba. Ncanasi this is a prophet bazalwane, lenceku lena ayisuki nje lapha eduzane. Inceku lena bazalwane esiphuma emazweni. Yabona uma usuhamba emazweni usubizwa yonke indawo. Oh haleluya, nizomuzwa uma esezoshumayeza bazalwane, kodwa esikhathini samanje bengicela bakithi ke ngidedele enye inceku yakhona la ekhaya. Uyangibusisa lensizwa, siyamazi bazalwane, usanda ukushadelwa nje, ngicabanga ukuthi ezinyangeni ezedlule. Haleluya. Ngabe nishaya izandla njalo bazalwane. Ngiyacela uthe bazalwane kunobufakazi afisa nje ukudlulisa okuphuthumayo. Sengithi angimdedele singakayi ezwini lenkosi. Woza ke man of God uthi share the testimony. Nangos. Oh yes. Thank you so much, man of God, for this opportunity. Ngiyabonga kakhulu baba. Ngokukhulu ukuzithoba ngibingelele inceku kaJehova. Siyabonga kakhulu baba. Ngibingelele nje abazalwane bonke. Ngokukhethekile angizukwazi ukunibingelela nonke ngenxa yesikhathi bathandekayo. Kodwa kakhulukazi okusenhlizweni yami ukuzoletha amandla kaNkulunkulu bathandekayo. Awu angibonanga, sihanjelwe bathandekayo. Sengicishe ngakhohlwa indoda kaNkulunkulu, sihanjelwe, siyabonga kakhulu baba. Bathandekayo siyabonga kakhulu ngenxa kaJehova esiphiwe yona. Ekhulumayo empilweni zethu, siyabonga kakhulu baba. Our lives will never be the same again. Siyabonga kakhulu baba ngamandla. Ngamandla Nkosi yami, ngizwile ukuthi ukwafika lapha ekhaya. Awafika wadubula. Washiya umkhuleko onamandla onzima kakhulu, unkosikazi akawuvali umlomo. Akawuvali umlomo, ngikhuluma nje nawe nje, akawuvali umlomo, ukhuluma ngamandla ofika washiya kuleya ndawo. Siyabonga kakhulu baba ukuthi usinisele, usinisele, ulokhu usinisela nje. Noma ke nje sekukhona ukudideka okukhona nceku kaJehova, ngoba phela ngithi ngiyazama lapha ekhaya ekamerweni. Akusahambi kahle. Umama ulokhu ekhuluma ngamandla nceku kaJehova. Sekukhona ukudideka okukhona. Okukhona ukudideka nje okukhulu okukhona ukuthi inceku angazi ukuthi ifike yashiya ngapha amandla lapha ekhaya. Ngithi ngiyazama ekamereni, ngithi ngiyazama ekamereni, lutho umama. Umama ukhumbula lowo umkhuleko lawo amandla. Usizwise. Awu bazalwane besingamupha yini izandla ey'nkulu. Ngicela uhlale phansi. Usemuhle bakithi. Haleluya, simbekeselele. Ahlala phansi inceku kaNkulunkulu. Uyazi mina bengithi uza nobufakazi, kodwa ke lisho njalo izwi lenkosi. Uma usemncane enkosini, usadla usaphuza ubisi. Haleluya, singabaxwayi bazalwane. Kodwa ke bazalwane kulungile. Bengicela sivele siphuthume emnikelweni bazalwane. Singaze sichithe isikhathi, ngenzela ukuthi inceku kaNkulunkulu Obrigado, Xikwembu xa matimba. Obrigado, obrigado, Xikwembu xa matimba. Obrigado. Sabane ninjani? Siyaphila nceku yenkosi, ngibhukhiwe kwenye indawo usuyangibambezela. Ikakaramba uThixo esimkhonza kho. Ikakaramba, ikakaramba uThixo esimkhonza kho. Ikakaramba. Bazalwane ngiyanibingelela egameni lenkosi. Isikhathi bazalwane sidliwe yinja, kahle kahle sidliwe uSathane. Haleluya, haleluya. Bazalwane ngicela singene encwadini masinyane, isikhathi sihambile. Haleluya! Lalelani bazalwane. Ekhana! Mshadweni wasekhana. Ngiyakhumbula bazalwane. Ngiyakhumbula. Laphela iwayini. Laphela iwayini emshadweni wasekhana. Ngoba iwayini liyaphela. Haleluya. Laphela iwayini. Kade ngukwi-21 first eh yendodakazi kamfundisi u-AK Mabuyakhulu. Umzalwane wami lo. Ngagcotshwa njalo ngo-76 ngiyakubona. AJ Magejageja, prophet kaNkulunkulu. Sanibonani. Ngiyavela. Laphela iwayini. Lathi maseliphela iwayini. Lathi maseliphela iwayini. Ngakhala. Ngathi Nkosi uqonda ukuthini kule ncwadi masekuphela iwayini. Ngakhala ngathi Nkosi. Kwase kwi-21 first kuphela iwayini. Indodakazi kamfundisi yejaba. Ngathi mase ngikhulekile. Ngathi Nkosi kwenzakalani? Kwenzakalani? Kanti vele ngumprofeti kaNkulunkulu. Haleluya. Haleluya. Yes. Ngiyazwisisa. Liphakame izwi lami. Kwaphela umprofeti ngigcotshiwe ngabe. Ngalizwa lidabula amazulu. Haleluya. Ladabula amazulu leli zwi lami lafika emazulwini. Esithuleni sikaJehova. Haleluya. Lathi balifika ngakhumbula ukuthi nami nginewayini la. Ngathi balifika izwi ngakhumbula ukuthi nabazalwane banamawayini. Bafika ama-cool box. Sabona ama-cool box ephuma ngoba nami nginelami ashas aningikhipheleni iwayini lami emotweni. Haleluya! Sizophuza iwayini. Haleluya! Haleluya! Laphuma iwayini. Hamba ngifonelani habani. Ngiyofika mfika lapha ebhuthini. Ithi bani? Uthi bani? Sizophuza iwayini. Liyakhuluma izwi, liyavumelana. Haleluya. Gijima, gijima, gijima. Sithe. Gijima nalandi iwayini lami. Obrigado. Mzalwane. Anithini iwayini. O anomi. Iwayini singathini baba. Iwayini. Yes. Oh. Inceku kaNkulunkulu siyahamba bazalwane. Konje ushumayela ukuba Ngisawushumayela laphana e-Church of Christ. Haleluya. Hallelujah. Nimthandile kithi bazalwane. Alibuke igama lenkosi ake ngizwe isandla. Oh, glory to Jesus. Nalo sisele asihlanganeni bazalwane ngeviki elisayo.